Omunye kwangibuza umbuzo ojule kanjani, kodwa hayi mase ngiwuphendula ngabona akagculiseki. Uyabuza kumina uthi mfethu yiphi indlela engenza ngayo ukuthi ngibe successful? Yiphi mhlambe into yokuqala engafanele ngiyenze engangilidele ekuthenini ngibe successful empilweni, ngiphumelele nje ngibe right? Yiphi enye indlela ongayirecommenda? Ase ngimtshela mina mfethu, uma ufuna ukuphendula mina ngiyazi uzongayithanda indlela okutshela ngayo, kodwa-ke iyona iyiqiniso. Mfethu kumele ube selfish. Kumele ube selfish mfethu. Kumele uzicabangele wena kuqala. Angazi lento ngaze ngiyichaze kanjani. Manje abantu ukuthi muyichaza lento vele bathi abantu hayi mina ngumuntu osizanayo nje. I-wrong lento eshiwo wena ukuthi yena ungathi fanele ube selfish. Mfethu ngeke uye ndawo empilweni mungekho selfish. Ngeke uye ndawo empilweni mungazibeki phambili. Kumele uzibeke phambili. Yonke into ozoyenza ezoba financially or ezozuza financially kuyona uzibeka wena nje phambili. Ungamcabangi omunye umuntu. Ngiyazi kubhlungu lento engisho, ngiyazi ibhlungu, ngiyazi kahle ukuthi ayingene emadlebeni, kodwa iyona ndlela. Akafike nje umuntu nestory kwena ezokudabukisela, hey mfethu ngicela ungisize ngixakile, umlalele mfethu uzotshekise nekhanda ukhombisa ukuthi ngiyabuzwa mfethu uthini. Athi mase eqedile mase umngenela ngezakho nawe uyinkinga. Empilweni nje mfethu ukuthi uphumelele, ngeke uphumelele ngokusiza abantu. Ngeke mfethu singakhohlisana. Ukusiza abantu ukwenza after usuphumelele, ukusiza abantu ukwenza uma izinto sezi-right. Yabona nje empilweni musahlanganiswa afuna ukuya phambili ngempela. Hayi mfethu indaba yokusiza abantu angifuni nje ukudlala ngawe mfethu. Angifuni nje ukudlala ngawe mfethu. Siyayifihla phela vele, kuzwakala kambi. Yabona njengoba ngisho kanjena nje kuzwakala kambi. Kwaye nami ngiyayizwa leli ngikhuluma izwakala kambi, kodwa iyiqiniso. Bangaka abantu bazi abaphumelele empilweni abangasizana. Bangaka abantu baziyo imindeni yabo esale ilambile, othola ukuthi wahamba umuntu kuba wahamba lokho uhlala esithabathabeni kuba kuyahlushewa. Angisho ukuthi bafethu ashiyene emakhaya kuhlushewa kuxayekiwe, but ngizama uku-understandisa ukuthi naku kuba selfish kuyakwazi ukuthi kukubeke ezingeni lokuthi ungabambezeleki, ngoba kuyenzeka kweminye imizwa uthola ukuthi kini uyafisa ukusiza, kini uyafisa ukubalekelela, kodwa ugcina uphenduka isigqila. Kunabantu ekhaya abasebenzayo abavukayo bamba osebenza kodwa yabo imali bayidla utshwala, bagrosa ey'ntombini zabo, umuntu ahamba ayogrosela kandoda yakhe mase kuphela inyanga eholile ekhaya angagrosi, kodwa expect ukuthi lo onemali noma oyi-breadwinner owaziwayo ukuthi uphanta kangcono asende igross ekhaya. Uyabo ukuthi ukwenzani iy'lima konke lokho. So ingena lapho lento kuba selfish, ukuthi if ungekho selfish wena njalo uthi uhlele emqashweni la uhleli khona emqashweni, uthi ungahola yonke imali uyise ekhaya ngoba uthi hayi khona odadewethu khona obani, kodwa the very same dadewethu, the very same bafowethu uma behola yabo imali bayidla ney'ntombi, uma behola yabo imali bayidaka utshwala, uma behola ubabona beyikhiphile be-out bapho. Wena wagcina nini ukuyikhipha nje uye-out uposte uthi hawu udla lunch udlani. Awukwazi ukwenza ngoba ucabangela ikhaya. Ucabangela ikhaya, ufuna wonke umuntu abe right ekhaya, awukho selfish. Uthi uyabheka after 5 years accomplishile fuck all empilweni. Awunawo ngisho umuzi, lo mqasho osahleli kuwona usahleli kuwona. Bona sebethenga ngisho iy'moto, bona banemali abayisevile abanayo. Wena ukwazi useve ngisho ishumi. Yingobani? Awukho selfish. Hey mfethu, that's a key point. That's the most vital thing you'll ever need empilweni yakho. If you want to succeed, if you need to go phambili empilweni, ube yilento ofisa ukuba yona, ucebe ube right, ebese ubasiza late abantu. Iba selfish. Iba selfish, zibeke wena. Ngiyakubona ukuthumela isinkwa ekhaya, ngiyakubona ukuthumela lo 100 rand lo maxayekiwe nalezo zinto ezincane just ukubalansisa, kodwa ungabe usuthatha wonke amasenti akho umphanto wakho, wena usayiphambili empilweni, wena umile nje. So lokho waphuma kini wahlala emqashweni, and the very same bantu uma usubuyela ekhaya usuphelelwe imali, ibona abantu abazokucindezela. Hey bafowethu, mina ngifuna ukukhuluma kakhulu.